Ngifuna usho amagama akho aphela uba. Ngumina enhle kwaSibisi. Mani? Mina enhle kwaSibisi. Lapho khona. Wasewile Fontaine sethu uhlala ngoba ekhaya sahlala. Okay, uzalwa kuphi? Wazalelwa eGrace. Laphi? Wazalelwa eGrace Hospital. Okay. Wasewile kwaphupho. Wasewile. Oh. Kabani? kwaSibisi. Uhlala kumanje? Ngihlala phansi kwebridge ethu. Phansi kwebridge? Yeah. Ulala khona? Ulala khona. Okay. Uzokhuluma iqiniso ngathi? Khuluma iqiniso. Ungayikhuluma into esicela nje iqiniso yakho. Enisoxabana. Okay. Nazi impahla. Nazi impahla. Nazi isikhwama. Nazi impahla. Nazi nesibhamu. Uyibona lezi zinto zonke? Uhlobela kanjani nazo? Bengiyonke ngafica isibhamu. Ukhuluma phezulu? Bengiyonke ngafica isibhamu. Busuka kuphi? Ngisuka khona eThunginyuka ngeGomora ngihambe ngicosha bese kuno Ubucoshana? ngicosha igubhu namakani bese Kuphi kade ucosha? ngikushiye khona endleleni semsolelo. Yeah. Bengino 2 days ishuthi Khuluma phezulu? Bengino 2 days ishuthi ngawubona lo muzi lo ngawubona ngosuku ngabuya ngalisa ngathi ngiyangqonqoza kunegubhu eceleni kwangaba khona osabelanga. Abuya namhlanje ngqonqoza kwangasabela bese inhloso yakho ngqonqoza ubufunani? ngifuna ukucela le gubhu ngabona ukuthi akukho umuntu. Inhloso yami namhlanje bese ukuthi ngibone ukuthi ngathola ngaphakathi ukuzongena. Ngase ngiqothi ngomba ngene ngisengifika kuvaliwe. Khuluma phezulu? Ngisengifika kuvaliwe akukho umuntu. Ngase ngizama ukuvula ke ngakwazi ukungena ngaphakathi ke ngase ngiqale uvule ngani? Vule khona ispade yathi sisekusecela emnyango ngishiye khona ispade neplanga. Kunye kuyinsimbanyana nje encane vule ngakho ngishiye khona eceleni emnyango. Baqhekeze? Yebo. Ubusubonile ukuthi akho umuntu? Esengibonile. Ya uma ungafica ngaphakathi waficana? Ngifice idanela elincane, ikhishana elincane namakamera u2 nepassage lapha ngase ngena main bedroom la ngisasekhona. Wase ngathi main bedroom? Ngibonile lona kamera delilihle futhi. Ngibonile ngasithamateu netrasulo lezi nalo umantrixuit perfume. Ngase ngibuya ke ngela la kuyipassage khona ngathola intambo phakathi nebenches. Ngaye ekitchen ngavula efridge ngafaka inyama le ngifaka esikhwameni. Ngase ngiphuma ngayo. Isibhakwa sobezibhamu ekamereni wardrobe. Wardrobe onjani? Omhlophe wardrobe. Yeah. Sema nguvula wardrobe kungenye into ngane spray imoto noma eyami kodwa inala ama-battery beyifaka ama-battery la a-charger. Yeah. Ngisema ngisi ngabona athi isebenza kanini ngaleya kunesibhamu lesi. Ngase ngisatha isibhamu ngisifaka mina ngala kwasokunxele. Ngitsema ngivula i-draw kukhona inhlamvu lezi. Ngasihlamvu bayifaka ekhukhwini ngazi ukuthi sizasoka isibhamu lesinanguba besho ukuthi lezi inhlamvu azona zalesibhamu. Lezi 9 lezi 7.65 yeah. Bengazi ukuthi kusho ushiye esinye isibhamu bese ingekho kwi-safe lesibhamu. Cha besingeke. Besihlelo bani? Hleli. Okay, njengoba sikubambe inhlamvu ephezulu ubuyimisela ukulu ubuwenzani? Cha ngifica vele ihlohleli phezulu inhlamvu. Ubone kanjani sesihlohlelo? Bese manje lo ngemuvini lo. Ihema le. Bithela. Ubuso awela ukuthi inhlamvu phezulu. Cha ngizothi bephezulu. Phela isibhamu esikhiphe sinenhlamvu phezulu. Yebo ngifica nje ngavula ikhaseti ngokubona ubisela ngisifaka la kimi. Bese ngithatha isikhona ngaphuma ngahamba. Sesihamba ke nje ngihlanganile nobhuti lo ngisethwala ngizozama ukulana ukubaleka njengoba kade ubambe lapho ukuthi wenza ngibamba ngqondo ishithi indlela ababone okay usazosixoxela namanye amacala kusilona lodwa icala laziyo uyabona ukuthi uyazazi ibhamu indlela kade usibeke ngayo isikhokho sinenhlamvu phezulu usazositshela nje ukuthi amanye amacala wenzile imaphi. Yes ngiqala ukuthola isibhamu ube nesibindi sokungena emzini womuntu uthatha isibhamu.
Just like that. bengithi ngiyosasa lokho kuzongibhemisa engafica ngisithola isibhamu ngizosidayisa isibhamu leso Wow, ubuyisa lezimpahla zonke. bengizoyidayisa babethayo bengizothola imali ngigibele ngiyidayisa Naso isibhamu uzosidayisa. ngizokudayisa konke ngisebenzise isibhamu ngizokudayisa Ubuhlome ngani wena? babunako kade kuphethe lokho Mbese. izintambo ngihluba ngakuyintambo bese You understand ukuthi ube kuthiwa zange sibambe lesibhamu bese ufika ezandleni zabantu abarongo bese ugcina sibulala abantu. babeko kungenzeka into enjalo iqinisile baba ngimqonde noma kungifikelanga lokho ngenxa yokuthi kuvele kwavaleka amehlo ngabona imali Kusho ushiye esinye isibhamu wena la. bangazi Ngalezi inhlamvu. nginalo ulwazi kakhulu lokho Mawucabanga umnikazi waso lesibhamu sisemthethweni noma nje basibhaliwe sinjani? ngisifice ngisihleli Akalona iphoyisa ayikho into oyibonile mhlawumbe ekhombisa uyiphoyisa. uyijele nginezinto kajele endlini Yini ezojele uyibonile? uniform yakhona ibhande ngizange sakubona Iphatla gate bingekho khona lapho. bekhona bahlakhe Uyiqhuzulile nayo. Isefo sesibhamu besinjalo. angeke ngisibona ngiso Besihlalele lesibhamu. esihleli nje ngale kwalento engishoyo le Njengoba sinenhlamvu phezulu akusiwa nosikhokheli. sikhokwanga mina sifice sikhokhile Ihema ini kanje. Bonje nje basithola nabemini indlela engisifice ngayo basithatha ngisifaka kumina Ikhasethe kwayikhipha. yebo ngikhiphile ikhasethi Uzazi bese ibhamu ijwayele. ngiyabona uma ngubabe ikhasethi usikhishwa ngifuna ukubona ngoba ngiyabona Kodwa usidonsanga azange usibridge. ngisibridge baba ngibabheka ngisho Wazi nokuthi contact to bridge uyazazi ibhamu. cha wena baba ngibuza usibridge Sisazoxoxa kodwa mfana kithi. Safanele sithole umnikazi walezi impahla. Mawukuthi nje sisemthethweni usenkingeni. Uthathelwe negligent ngoba isibhamu sishiye budedengu. Akukho okunye okufihlile. hayi ngiyachaba